Uma usindiswa, uma umkhetha uKristu eyinkosi uJesu nomsindisi wakho, kunezinto oyishiyako. Kunezinto nje oyishiyako impela. Kodwa lezi zinto azishiwa uwe. Ngoba wena zizokuhlula, ngeke uyishiye wena. Kodwa lo moya oacceptile wena uyazishiya lezi zinto. Lo moya uyarejecta, reject izinto ebeziphila kuwe. Umoya uzirejecte lezi zinto ngoba umoya uyakhona ukubona ukuthi lokhu angeke kwafitha ngoba manje sekungene umoya ongasi obo operate ecaleni. Kungakho uma kunezinto ohluleka ukuyishiya after wamukela uKristu, kuyobe kungasinguwe ohlulekako ngoba vele it's not your responsibility ukushiya. But uma kuwumoya wangempela wensindiso that you have accepted ngakuwe ngaphakathi, kuyoba lula ukuthi ushiye because the spirit inside you will reject izinto ezingafuneki kulento oyikhethile. Ngoba uma ukhethe ukusindiswa, once wakhetha ukusindiswa, funa ukhethe ukushiya, meaning you are ready to change. Awukwazi ukuhamba ngendlela ngoba indlela ohamba ngayo manje uma usindisiwe akuyona indlela obohamba ngayo ngesikhathi ungakamukelanga insindiso. Yilo moya wamukelile, lo moya ukhetha indlela manje uyakukhethela. Nezinto akukhulumisa zona akusafani nje ngasekucaleni ungamukelanga insindiso ukuthi ulwimi lalingakasokile, but uma ususindisiwe ilimi liyashintsha, liyasoka, but akusakhulumi wena ngoba wena ungahema. Sekukhuluma lo moya owamukelile wena ongaphakathi kuwe. Ngeke ukhulume wena uyahema, but uma usindiswa ukhetha ukukhuluma okungqono ongeke kukhulunywe uwe. Sekukhuluma umoya okhethile wena ukukhulumele, soke ilimi.